Sawubona, ngingudokotela Ntjambu, udokotela omkhulu wokuhlinza amathambo ovela ezibhedlela zase-Apollo Vanakaram. Namuhla ngizoxoxa nge-polytrauma. Futhi yini i-polytrauma? Abantu kufanele baqaphele. Ngoba izikhathi eziningi kunomehluko omkhulu phakathi kokulimala kwe-polyskeletal, okungukuthi ukuphathwa njenge-polytrauma. Uma kukhona ukuphuka kwamathambo amaningi, kubizwa ngokuthi ukulimala kwe-polyskeletal. Yiziphi izinto okufanele uzazi ku-polytrauma? Okubaluleke kakhulu lapho isiguli se-polytrauma sifika kumuntu oshonile, ilungelo elisuka esigulini lithathwa endaweni yokulimala kuya esimweni esiphuthumayo. Yonke inqubo kufanele ilandelwe ngokushesha. Umshayeli wethu we-ambulensi ngokushesha ukhombisa noma wazisa ithimba lethu lezimo eziphuthumayo ukuze lizilungiselele ukuthi yini elandelayo. Ngakho-ke uma isiguli sifika, udokotela wezimo eziphuthumayo uyahola futhi bafike esithombeni bese benza lokho okubiza ngokuthi i-APC, ukujikeleza kokuphefumula emoyeni, futhi baqale bazinze isiguli. Ngakho-ke okulandelayo, ngemva kokujikeleza kokuphefumula, indawo yokulimala. Ake sithi ukulimala kwekhanda kudla kakhulu futhi isiguli sine-Glasgow coma scale embi kakhulu. Udokotela ohlinzayo uzothatha isiguli bese eqala ukungenelela. Esimeni samathambo, ukulimala kwamathambo amaningi kanye nokunye ukubandakanyeka kwesistimu, sisebenzisa into oyibiza ngokuthi i-orthopedics yokulawula umonakalo. Yini i-TO? Sikubiza ngokuthi i-TO, i-orthopedics yokulawula umonakalo, noma enye indlela oyibiza ngokuthi i-AT, ukunakekelwa okuphelele kwangaphambi kwesikhathi. Nini ukwenzani? Lokho kwenza uguquko olubaluleke kakhulu emphumeleni wesiguli. Ukuthi sizokwenza imithi yokulawula umonakalo noma ukunakekelwa okuphelele kwangaphambi kwesikhathi kuncike ezintweni ezihlukahlukene njengoba isiguli sifika silimele. Ake sithi njengomfutho wakho wegazi we-systolic. Ngokulandelayo, zingaki izingxenye zegazi ezimpontshelwe? Kwakuyini eyakhe? Yini eyakhe? Isisekelo sokushoda. Ukuthi wayene-acidic. Ngaphandle kwalokho, kungakhathaliseki ukuthi kwabukhona i-hyperthermia. I-hyperthermia ingenye ezobulala isiguli lapho kune-hyperthermia. Ngemuva kwakho konke lokhu, siphinde sithathe ku-serum lactate. Liyini izinga le-serum lactate? Ngakho-ke kunezici esizicabangela ukuze sinqume ukuthi ngizokwenza yini i-orthopedics yokulawula umonakalo noma ukunakekelwa okuphelele kwangaphambi kwesikhathi. Senzani ekulawuleni ukulimala kwamathambo? Uma kukhona ukuphuka okukhulu kwethambo asikhiqizi ukushaywa kwesibili esigulini. I-hit yokuqala isivele yenzeke ngesikhathi sokulimala engozini yomgwaqo. Okulandelayo yilokho esikwenzayo lapha. Ngakho-ke i-hit elandelayo akufanele inikezwe yithi. Lokho kubizwa ngokuthi ukulawula umonakalo. Asifuni ukuqhubeka nanoma iyiphi inkinga siye esigulini. Ngakho-ke senza inqubo encane lapho okubalulekile kwesiguli kungashintshwa. Ngesikhathi esifanayo, ukwelashwa okuthile kunikezwa ukuze amathambo azinzile ngefomu elifana, uyazi, isilungisi sangaphandle esikhundleni sokwenza i-intramedullary nailing ngokuvuselela i-femur noma i-tibia futhi senze inqubo enkulu. Senza ifixatha yangaphandle futhi sizinzise isiguli. Ngisho ukuphuka kwe-pelvic, okuphuma igazi, senza ifixatha yangaphandle siqinisekise ukuphuma kwegazi kuboshwe. I-hemodynamics yesiguli iyaqiniswa, sibheka isiguli amahora angu-24 ku-72. Lokhu esikubiza ngokuthi isikhathi lapho ingoma yesibili ingenzeka khona. Kusukela osukwini lwesibili kuya kwesihlanu, siqinisekisa ukuthi isiguli sizinzile, yonke imikhiqizo yegazi inikezwa. Uma isiguli sesizinzile, siyasithatha siyosiyisa ekwelashweni okuyinhloko njengokufakwa kwe-nail noma i-internal fixation emva kosuku lwesihlanu noma lwesithupha. Ngisho nasezimeni zokuphuka okuvulekile, senza i-external fixata bese siwahlanza kahle. Siqinisekise ukuthi isiguli asitholi luhlobo oluthile lwegciwane, futhi sibe sesenza ukwelashwa okuhle esigulini. Ngakho-ke lolu hlobo lwenqubomgomo yokulawula ukulimala kwamathambo kusenesikhathi kusetshenziswa esimweni se-polytrauma. Lokhu kwenzeka kuphela ngesinqumo sikadokotela ohlinzayo wamathambo. Ngakho-ke ngilapha ukuze ngikutshele mayelana i-polytrauma kanye nokwelashwa kwayo kokuqala kokuthi i-TO noma i-AT isetshenziswe kanjani esigulini se-polytrauma. Ngiyabonga.